kubalekile ukuthi ikhansela lami ngibe lazi ukwenzela ukuthi mhla kunesidingo kuyabe sizifuna sibheke lona. It is important to know them, but I guess as the community we end up like not caring, because whether you know them, whether you don't know them, I mean, there's no service delivery. Even if you approach them for service delivery, I mean, they are not accessible. They are accessible only to those that knows them. You need to know like people that you can hold accountable when like there's issues within your council, your ward, who to go to, because you can't necessarily go to the mayor or the higher up. So at least you can start with the councillor, know who is he, what can he do to assist, if he can escalate the issues. It is important to actually know who your councillor is, but if they are not active, if they are not showing themselves to do what they're supposed to do, we're obviously not going to know about them. Njengoba iningizimu Afrika ilungiselela ukhetho lohulumeni beyindawo ngonyaka ozayo phecelezi local government elections, izifunda eziningi zimatasa ngokhetho lokuchibiyela noma ama-by-elections. Lokhu kwenziwe ukwesula, ukuxoshwa, ukushona kwamakhansela, ukuhlakazwa kwemikhandlu wendawo kanye nezinye nje izathu eziningi mbukeli. Ingqinamba yokungahlinzekwa kwezidingonqangi ivamise ukuba isizathu esikhulu esihamba phambili esenza imiphakathi ilisukumele lolu khetho. Ngabe kubaleka ngani ukuthi wonke umuntu onokulungelo lokuvota ukuba avote kulolu khetho lokuchibiyela? Kunamthelela muni kanti futhi okhethweni lohulumeni beyindawo oluzayo? Lena eminye imibuzo mbukelo esizobe siyidingida ohlelweni, njengoba sibona izinhlangano zombusazwe nje zihlwithana ama-wards noma igceme ezifundazweni zakuleli. Asekubingelele ke mbukelo isikwamukela ohlelweni asikhulume Let's Talk. Igama lami ngingubongiwe uMakhumalo waKwaZwane. Asikukhumbuze ke mbukelo ukuthi ungaba ingxenye yalolu hlelo ngokushayela ucingo sizwe umbono noma umbuzo wakho. Inombolo zethu 01171406777 noma 0678. Siyatholakala mbukeli futhi kumakhasi ethu okuxhumana ku-X @SABC izindaba, kanti ku-Facebook ikhasi lethu mbukeli u-SABC izindaba. Ukuza kubelula ke mbukeli sicela uqale ngo#asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Asikhulume. Mbukeli kule nyanga ka-April sibone amaqembu ezombusazwe ehlwithana igceme eziningi okhethweni lokuchibiyela. Lokhu kwenzeka ngisho kuma-wards that are known as strongholds of big political parties for many years eyifundazweni eGauteng, Eastern Cape, Western Cape kanye neLimpopo. Mbukeli ake sibone ukuthi kuhambe kanjani kulombiko esiwuhlanganiselwe intatheli yezombusazwe e-SABC uNatasha Phiri. The 2nd of April's by-elections were by far the most contested this year, as 29 candidates from 16 political parties went head-to-head for 6 wards across the country. In Gauteng, the DA retained Ward 99 in the city of Johannesburg, and Gayton Mackenzie's Patriotic Alliance won Ward 82 from them. The Patriotic Alliance is now in control of 10 wards in the city of Johannesburg out of 135. We will not disappoint. We appreciate your confidence. We have done so in many other wards where we continue to service our people. We service everyone in Johannesburg. We do not politicize service delivery. This was a well-fought contest. Meanwhile, in KZN, the ANC grabbed a ward from the IFP and lost one to the Umkhonto weSizwe party. Ward 28 in the KwaDukuza municipality is now the 7th ward under the MK party. This is but just the beginning of what we have seen with the might of Umkhonto weSizwe. The people love Umkhonto weSizwe, and yesterday is a clear indication of that. Saldanha Bay, Richmond, and all the others are a clear testament that Umkhonto weSizwe is a party with national presence, loved by South Africans throughout. One political analyst describes the MK's performance as a step in the right direction for the party, adding that it may be too soon to attribute the ANC's performance in the province to the reconfigured structure. I think as a new political party contesting local government space,
is doing very well, particularly in terms of winning the award. So, but we want to see how long it will last, this particular momentum. As we approach the local government, I think for the MK, it's a good stepping stone. But for the ANC, this means a lot because of they've lost a particular number of votes in KZN. I think this is also an element of showing some growth and giving them some elements of, we can do better come local government election. Meanwhile, the IEC is gearing up to hold another round of municipal by-elections this weekend in the Eastern Cape, Free State and Northern Cape. Natasha Piri, SABC News, Johannesburg. Mbukeli ukudingida kabanzi ngalolu ukhetho oluchibiyelwe ifundazweni following the most highly contested election since 1994, leading to discussions of a coalition government instead of government of national unity was formed. Asamukele ke mbukeli ihambeli zethu abahlaziyi bezepolitiki uProfessor Bheki Mgomezulu kanye noDr Levin Doe. Dlakadla ngiqale ngawe nje ngikubingelele sikwamukela ohlelweni iasikhulume Let's Talk. Asiqale nje ngokukhuluma ukuthi abaluleke kangakanani ama-by-elections ukhetho lokuchibiyela lubaluleke kangakanani kanti futhi kungani amalunga omphakathi kumele angawathathi kancane? Asibingelele Mangethe, sibingelele ithimba lakho bese sibingelele nakubalaleli. Yebo kuyiqiniso ukuthi kuvama ukuthi uma ngabe kuba khona ukhetho lokuchibiyela abavoti abaningi bangayi ezikhungweni zokuvota. Ngoba abanye basuke benombuzo ukuthi ngabe ukhetho luzoba khona luzoyisusa yini meya noma luzomsusa yini usibanibani okuyena ophethe abangenelisekile ngaye. Kodwa ngiyacabanga ukuthi muva nje sekukhona ukuthi abantu bafunde ukuthi ukhetho nokhetho lubalekile okufaka phakathi nalo ukhetho lokuchibiyela ngoba uma kuthi iqembu mhlawumbe kade linezihlalo eziyisishagalolunye bese lithola esinye futhi isihlalo lokho kusho ukuthi lizokhula lidlondlobale nokuzonikeza ke amandla uma ngabe selizilungiselela ukhetho la ngonyaka ozayo. So ngiyacabanga lokho esikubona kwenzeka manje kuyinto ehlukile kulokho esijwayele ukubona ngaphambilini lapho khona kade abantu bengenaso isidingo sokuthi bahambe bayakovota uma ngabe khona ukhetho lokuchibiyela. Dr Doe ngikhulume nawe ke manje ngoba abanye abantu bake bathi mhlambe umubuka ama-by-elections are they an indication yokuthi mhlambe ukhetho lonyaka ozayo noma ukhetho mawubuka the local government elections, can we say these are an indicator of how things can go there? Ngikubulise msakazi, not necessarily. Masibheka ama-by-elections uzothola ukuthi kune concentration eningi from the different structures of political parties, and makwenzakala kanjalo uzothola ukuthi kune leadership yama regions, kune leadership yama provinces, to a certain extent the leadership ya national. They all get congested laphayana bayenza ukuthi i-interest yokuvota nayo ibe phezulu. Another thing la sifuna sibheke ukuthi makunama by-elections, in most instances kuzoba ukuthi mhlambe omunye ushonile noma omunye uresignile. Lokho kwenza ukuthi ama-individuals from different political parties bakwazi ukubheka ukuthi if anga-campaign agqoke isigqoko selinye party angakwazi ukuthola ama-votes. So in some instances yothola ukuthi it's not necessarily new politicians or new candidates that are coming in. It's the same old individuals, but they're actually coming from a different political party. Kusho ukuthi labantu bahamba ne-support yabo lapho babuya khona bayithatha bayise kumanye ama-political parties. Dlakadla ukhona umuzwa kwabanye othi mhlambe umubheka ukhetho lokuchibiyela abanye bathi cha lokho akusho ukuthi soyithola idingo nqangi ngoba izinkonzo esizidingayo asiyitholi mihla namalanga manje akunamehluko mangabe kukhona mhlambe ukhetho lokuchibiyela. Uthini emntwini ocabanga kanjalo? Kuyiqiniso Mangethe ukuthi kunabantu abanenkolelo ukuthi noma ungashintsha uMngomezulu ufake uNdoe kusazofana idinga zizukufika kubantu. Lokho ke kudalwa ibono sopolitiki lapho uthola ukuthi khona umuntu mangabe engekho esikhundleni uthi uma ikhankasa akhankase ngomunye atshela abavoti ukuthi mina uma ngathatha lesi sikhundla nazi izinto engakwazi ukuzenza ngizenzela umphakathi.
anikezwe lelo thuba bese kufana neqanda yabona iqanda uma ngabe lesepanini ulibeke eziko likhale ngokuthi ipani liyashisa bese ligxuma liphuma litshele ukuthi kungcono ngaphandle kanti liyangqo emalahleni ilokho kokuvama ukuthi kwenzeke uthothi usopolitiki ngesikhathi engaphandle ubanga umsindo kakhulu njenge-ambulance ijaha ukulanda isiguli athi mesenikezwe ithuba athule angalethi insiza kubantu kube sengathi kuyikhoma uyoze avuke uma sekuthiwa kunolunye ukhetho olulandelayo so ke ngiyacabanga ukuthi lezo zinto ke ezenza ukuthi abavoti bazibuze ukuthi uma ngikhipha umngomezulu ngifaka uNdoma umehluko uzoba kuphi ngoba seke kwenzeka ngaphambilini sangawubona umehluko. Dokotela Ndo uma ucabanga mhlambe umuntu ozothi mina ngiyabuka imphumela yalama by elections ngiyazibuza ukuthi osopolitiki njengoba sibona amaqembu abo nje ubona mhlambe iMK party uyabona lapho kukhona futhi iAction SA uyabona futhi oPA bayavela lapho bathola amanye amaward mhlambe esifundazweni saseGauteng ubona iMK party nayo ikwazi ukuthi ithola amanye amaward lapha yaKwaZulu Natal uma ubona lemiphumela ephuma kulo khetho lokuchibiyela isitshelani ngalamaqembu ezepolitiki kune hype enkulu masibheka amaqembu amapolitiki especially lamaqembu amasha but into ebalekile yokuthi sikwazi ukuthi iMK party is strong eKwaZulu Natal and it will not be surprising ukubona iMK party kahle but lokho nako kuno bega i-2026 local government elections ngoba is the very same people who are going to vote for these political parties but into ebalekile yokuthi abantu bethu bazohlala babheka ukuthi masingenise law singenise umngomezulu usenzelani samchincha safaka uNdoma uwenzeni naye kusho ukuthi ngalesikhatshana nje ukusuka namuhla siyobheka 2026 nabo abantu bazababheka ukuthi le political party yona isebenza kanjani but on a broader level ine impact ngoba ipolitics nayo isebenza nge-psychology yokuthi if abantu abaningi bahamba naleli qembu nabanye abantu bakwazi ukulandela lona lelo qembu. Kodwa Dokotela Ndo ngathi mhlambe kukhona a sense of helplessness if one can put it that way ngokuthi mhlambe uma ubheka umuntu umezothi angikwazi ukuyithola mina idinge engiyidingayo kodwa kuzofanele ngiphume ngihambe ngiyovota kulolu khetho lokuchibiyela ngivotelana. Unfortunately kunjalo and leyo izofuna ukuthi amaqembu amapolitiki wona angene akwazi ukusiza ngoba ayikho i-baseline yokuthi ama-political parties azothumela umuntu onjani ukuthi abe cancelara bekune concern abantu abaningi bazovumela nami ukuthi kunama-cancelara amaningi abakwazi ukubhala abakwazi nokufunda kusho ukuthi labantu makukhuluma ngendaba zama-budget khuluma ngendaba zama-IDPs khuluma nge-planning yona generally abakwazi ukuthi bazenzani so kusho ukuthi ama-political parties wona anomsebenzi omningi wokuthi asithuse ayenze ukuthi athumele abantu bazokwazi ukuthi bayenzani emakhanseleni. Ngizothanda ukuthi sikhulume kakhulu futhi nge-GNU nokuthi yona isishintsha kanjani isithombe salo khetho lokuchibiyela kanti futhi isishintsha kanjani isithombe sokhetho lwangonyaka ozayo. Mbukeli akasithi shelele eyitolo siyabuya. Mbukeli siphinde sikwamukele ohlelweni asikhulume Let's Talk. Dlakadla angize kuwena uma ubuka nje i-Government of National Unity esesinayo manje isishintsha kanjani isithombe lesi sisibonayo sokhetho lokuchibiyela kanti futhi nokhetho lwangonyaka ozayo. Mhlambe asiqale lapha ekutheni mina angikholelwa ekutheni sinayo lento okuthiwa i-GNU ngoba kunomehluko phakathi kwe-GNU lento kuthiwa uhulumeni obumbano bese kuba khona i-coalition government okuhulumeni okubambisana. Mina nginenkolelo ukuthi into esinayo njengamanje uhulumeni okubambisana okwenza ukuthi ke lamaqembu ezombusazwe ahlangene lawa ayishumi kufanele ngabe akhuluma ngazwi linye uma kukhona izinto ofanele zenzeke
bese kuthi ke uma ngabe kuyiwa enkethweni ezifana nokhetho lokuchibiyela iqembu neqembu ke bese lisho ukuthi liphetheni lona njengeqembu likhohlwe kancane lokho abavumelene ngakho ku-national noma kwi-province esifundazweni bese libeka ke likubeka etafuleni kodwa ke kuzoba nomthelela ekutheni uma ngabe amaqembu amabili engxenye yalohulumeni lona okhona laba abasebenza khona ngokubambisana uma sekuyiwa lapha ngaphandle kuzodingeka vele ukuthi mina ngihambe neqembu lami uNdo ahambe neqembu lakhe uma siqeda lapho kuma by elections sibuye futhi sizoqhubeka sihlangane okusho ukuthi kuzoba khona ukucishe kufane kodwa kukhona izinto ezichaza iqembu lami njengeqembu lami kube khona izichaza iqembu lekanto njengeqembu lekanto sizoba khona izinto ezinjalo manje dokotela Ndo abantu bazowazi yini umehluko ngoba kwesinye isikhathi uthi mhlawumbe ukhuluma nabalaleli bakutshela ukuthi cha mina angubonje umehluko ngibona wonke umuntu ekuhulumeni ukuthi mhlawumbe uzofike ngitshela ukuthi yena uku-UDM noma yena uzongitshela ukuthi ukuphi noma ukuphi angingeni indaba yeqembu lakhe mina ngibona wonke umuntu ekuhulumeni angizukwazi ukuthi ngimhlukanise masiyokhethweni mabakhuluma bathi statement of intent bathi kule statement ama-political parties ayosebenza differently azopheswa ama-ideologies wawo nama-programs wawo but ngoba bakhuluma ngayo lento bathi i-GNU kusho ukuthi bafuna ukuthi bakwazi ukuthi bavumelane kuma-programs wehulumende so lokho kuzosho ukuthi kuno-government but kunama-different political parties manje ngoba kusukwambiwa manje baya ku-local government kusho ukuthi bona labantu the very same people that are in the GNU bayoba busy baya-criticizana but also at national level they are working together as government kungaba njalo ngempela ukuthi abanye abantu ngeke bakwazi ukubona umehluko ukuthi lona ukuphi nalona ukuphi ngoba ama-political parties nawo asebenza ngebudget kusho ukuthi lamanye ama-political parties amancane angenamali ngeke sikwazi ukuwabona kahle kuma-campaigns we-local government and kusho lokho i-possibility izobe ukuthi wona lama-political parties amancane possibility izobe ukuthi angaqedelela adliwa noma konsumiwa ngalama political parties amakhulu manje dlakadla sikhuluma ngamaqembu amancane kodwa kukhona futhi okunye kuyayekhathaza abantu abaningi ukuthi mhlawumbe uma ubheka abantu basemakhaya nje bake bathi bayakhohlweka mhlawumbe kwesinye isikhathi uthola ukuthi bona idingo zabo ayibekelwa phezulu njengazalabo abahlala emadolobheni ingabe kusesenjalo namanje akunjalo mangethe futhi angikuboni kushintsha ngufakazwa leyo nto leyo sikaningi ngikhala ngokuthi umphakathi owakhele umasipala wasejozini nomhlaba uyalingana abanakiwe enhlobo amanzi azavulelwe kojozini achithwe ayolwandle abantu endaweni babe bengenawo amanzi okufaka phakathi nami uqobo ngangibona ngikhuluma ngiqekebula kanje indawo engisuka kuyona ayinakiwe lokho kwangempela bakhona osopolitiki bayashintshana namhlanje kuphethelela iqembu lenkatha sasa kuphethe ANC kodwa umehluko awukho njengamanje njengoba bephethe ngokubambisana esifundazweni saKwaZulu Natal namanje njengoba ngikhuluma nje amanzi awekho kuzobe kuyobethela uJesu njengama weekend so hambe sehla senyuka sifuna amanzi ihlazo ke likhona lelo umehluko phakathi kwabantu abasemakhaya nabantu abasemadolobheni uzohlala ukhona mangethe okubi-ke ukuthi osopolitiki bethu bayehluleka ukubona isithombe esigcwele angikwenzele sibonele esisodwa njengamanje babhizi uhulumeni ubhizi uvala izikole ezisemakhaya izathu asibekayo uthi lezo izikole zinabafundi abancane okuyiqiniso umbuzo abangawubuza ukuthi yini eyenza ukuthi isikole namhlanje sibe nabafundi abaningi kusasa sibe nabafundi abancane basuke bayapi baxoshwa yini la badonswa yini emadolobheni uhulumeni nje wehlula into elula kakhulu engachazwa nje ingane kwa grade R kodwa bayehluleka ukubona lokho kodwa ke engikushoyo umehluko omkhulu phakathi kweindawo zasemakhaya nendawo zasemadolobheni okugcina kugqilaza abantu abasemadolobheni ngoba abantu bafika bengena indawo zokuhlala bakhe imkhukhu abanye abanamsebenzi benza ubugebengu Dlakadla inzima kakhulu leyo ngizothanda ukuthi masibuya Dolo sike sikhulume ngokuthi kuba namthelela munike lokho ekuthenini umuntu akaphume ahambe yena ke athathe isikhathi sakhe ayovota noma mhlambe ukhetho lokuchibiyela noma mhlambe it's a national election kuba namthelela mina ukuthi uma ungayitholi wena idingo uzobona ukuthi sikhona yini isidingo sokuthi uphume embukeli akasithishelele Dolo siyabuya
Mukelise siphetha nje ke siza ukuthi ihambele zethu sifuna ukusishiya namaphi amazwi. Dlakadla ngiqale ngawe nje uma ubuka mhlambe ekuthenini ukhetho manje lokuchibiyela kanye futhi nokhetho lwangonyaka ozayo ungathini nje mhlambe ku-IEC ngoba bayasho kwesinye isikhathi ukuthi ababona abantu abaningi abasha intsha eningi ayiyi kovota ihlalele emakhaya izenzela ekuthandayo bakhona futhi kanye nabantu abadala bangathanda ukuthi kwesinye isikhathi bafinyelele la kuma voting stations kodwa uthola ukuthi mhlambe into zokuhamba zingabi khona yini into ongayisho mhlambe ku Independent Electoral Commission njengoba ilungiselela konke lokho Independent Electoral Commission kukhona engakwenza kodwa ke ngebhade ibudget enikezwe yona incane kakhulu abantu kufanele basizane nayo abantu abafana namaqembu ezombusazwe ngoba labantu mabevota bavotela uIEC bavotela osopolitiki umbuzo uthi ke osopolitiki benzani ukusizana noIEC lona ongenayo imali eyanele ukuthi abantu bakwazi ukuthi bafundiseke kusenesikhathi ngoba into yokuqala ofanele yenzeke ukuthi abantu bafundiswe ngokubaleka kokuvota ngoba siyazi ukuthi isigaba lesu 19 subsection 3A uthi umuntu unelungelo lokuvota uvota ngoba vele kuyilungelo lakho bese uvota ngoba ufuna ukuthi kube nezidingo ezithile oyitholayo okwesithathu uvotela ukuthi lo muntu ongamfuni angagcine ezokuphatha ngoba enikezwe ngabanye abavoti wena lakhe ivoti uligodlile so ku-IEC akadlala indima yakhe kodwa nabo bonke abantu abathintekayo akube khona abakwenzayo ukuze sikwazi ukuthi sonke sivote ngobuningi bethu nentsha ivote njengoba kukhalwa ngokuthi ayikwazi ukuvota zikhona ke inhlangano ezisizayo ezifana no-DDP engisebenzisana nawo kahle kakhulu ekutheni njalo uma ngabe kuzoba nokhetho benze isiqiniseko sokufundisa abantu nanoma lungekho ukhetho ibona abadlala indima ekutheni bafundiswe abantu ngokubaleka kokuvota. Dr. Ndou kafushane nje wena ungathini? It was not easy ukuthi sibe ne-right ukuvota. Abantu abaningi balwa bafa bafela ukuthi sikwazi ukuvota. Manje ivote izwi lakho and ivote responsibility ya wonke umuntu ukuthi naye participate ayenze ukuthi iSouth Africa ibe ngcono. Another important aspect is that political parties bafuna nawo basebenze kakhulu basinikeze the best of what they have ukuthi iSouth Africa ibe ndawo engcono kakhulu yokuhlala kuyo. Angeniboye kakhulu ngesikhathi senu ukuthi nihlanganyele kanye nathi nababukeli ukuthi nikwazi ukuthi nisicuphise kakhulu kangaka ngokuthi sazi ukuthi yini kahle kahle ama-by elections ukhetho lokuchibiyela nokuthi libaluleke kakhulu kangakanani uProfessor uBheki Mgomezulu loyo kanye noDokotela uLevi Ndou abakhuluma futhi ezopolitiki mbukeli nawe mhlambe la uhleli khona ekhaya ukwazile ukuthi ubone ukuthi ukhetho lokuchibiyela lubaluleke kakhulu kangakanani asihlangane ngokuzayo.